mhlawumbe okungenzeka ukuthi vele naye wayekade kufika abantu bebamba inkunzi la ekhaya but bengatholakala abantu abenza leyo nto. Lo gogo akanayo iTV. Lo gogo lona akanayo iDVD. Lo gogo lona unokufika kade shiye ikabishi noma kade shiye something sizena kazoyidla afike ingasekho. Lo gogo lo unemali ayifihlayo endlini. Kodwa lo mgulukudu ungena kube ngazuthi unoma ibuthi noma unezinto ezimtshela ukuthi ugogo ufihlela imali yakhe. Afike lo gogo imali yakhe singasekho. Lo gogo wayine lento akayenza kumina. Wayeseyenziswa nawo asuka nawo ukudinwa kwezinto akade gilwa kuzona akade tshontshelwa kuzona engamtholi lo mgulukudu lesigebengu esenza lento. So manje zonke ke lezi lobugebengu noma lokukhohlakala obekwenziwa kuyena obekwenziwa yilo muntu sekuzogwedlela kumina mbambi wamafoni ongangene endlini ngoba bengangene endlini mina ngitshontsha ama DVD na ngitshontsha ama TV ngitshontsha ama grocer ngitshontsheni yayi ungi yakwenzisa lezo zinto yabona lezo zinto yakwenzisa iwunga kodwa mina bengingazenzi mina ngatshontsha imoto ngabamba inkunzi amafoni ngaphuca abantu imali mina into bengiyithatha kumuntu bengeve mina ngifika umuntu elele mhlawumbe ngimtshontshelelele noma mhlawumbe ngifika umuntu engekho ngimthathele engekho mina into bengiyithatha kumuntu ongangokuthi uzothi nanga umuntu ongithathela ifoni yami ubengakwazi ukukhomba umuntu bengakwazi mina ukungikhomba kodwa ke mhlawumbe omunye wayengahluleka ukungikhomba ngezimo engifike nami ngathi mangiyithatha into yakhe ngase ngimthatha abengakwazi ukungikhomba isikakhulu ila bengangibahlwitha mhlawumbe uthothi uyiphethe esandleni ngimhlwithe ethe sathuthu ufuna ukubamba umuntu omhlwithayo ngibe ngimvala ngento loyo ke wayengakwazi ukungikhomba ungangokuthi ngisho esifice endlini wayehluleka ukungikhomba ukuthi nangu mhlawumbe wayeze agcine ekhomba umuntu orong ayizwa lonto kodwa kumuntu engifike ngamthathela nje yabo hayi umuntu wayengikhomba umuntu wawu kanjalo ngoba ngikhathi kwakuyilabantu uthothi lapho ngimhlwithile ngabaleka ngaphumelela ngoba naye ngimhlwitha nje uthe sasuthi ngimshiye nene akazonayiza wona manje abantu athi uyavula hawu uphi lo mkhulu ukuthi kuba nami ngangisuka ngathi inhlamba bengisuka ngathi inhlamba so ke lo gogo naye benazi izinto akade ekhuluma enza lento ngoba emva ukube sengishayile ezinye zenkulumo wayeseqhubeka nazo ke lezi kade ngiyichaza so akakushayanga wawaphansi like kwamnyama hayi angigenqekanga ustrong futhi ucela uhlala lapha ekhanda hayi futhi angigenqekanga bhuti ngoba ngisho nawo umphakathi bhuti sasinawo lento ukuthi mawushawa abantu aba more than 4-5 ungavumi ukuya phansi ungavumi ukuthi bekoverpower uzubo umuntu olele phansi abakushaya usulele phansi bhuti abakushaye kodwa umile kanti uyayikhethela nokuwa awuyikhetheli bhuti kuya ngokupaquza kwakho ngoba bekushaya vele awushawa umuntu oyedwa la ushawa abantu abaningi bakubani nokupaquza kwakho yabo lapha angithi ngishawa ilonge sageli abo emva i-first hit le yacelemba ngase ke umuntu ngoba umkanje ngawuthatha ngawuqondisa kanje bhuti ngawuse nguncikisa kulo kanje ukuze ubuye ukwazi ukuthi ubuye uqonde kanje akahle wona ayibo lento iyahamba futhi ihamba izofika la lento iyahamba izofika la ihambe ilento izofika kwase kubambe lenyama kuphela futhi ithambo laba into ehlephukayo futhi lo muntu kuzubuyela ukwazi ukuthi unamathelane kube into kodwa nje yabo lo muntu uyabona ngalo ihlukele odu awuzweli la awusho umuntu ekuthinta
Abo ngisho uthi usha kanje awuzweli lo muntu uyazwela phela mase ngufuqa kakhulu kodwa nje mawuthi nje kancane ngathi unenkwankqa awusense usenza ngokuthini kuyazwela phela mase kuthi kanje la yabo kodwa nje wona nje la ngisho ngathiwa uthathe ngobhushu nje la wafuna ukusika la noma mhlawumbe lento esika igazi uthi nqafa la angiboni khona ubhlungu engabuza angiboni kodwa iuzipho lona laba strong ngoba liyakwazi ukukhula liyaphuma libuye liphinde yabona kodwa nje laba ngoba ngisho ukuthi lo muntu wawusuyinto elengayo kanje so manje uyafika umphakathi lapha vele ugenciwe manje umunwe uyalenga umphakathi mawufika bhuda awubuzi lutho ungithatha kunjalo yabo ngoba ngathi nje ngubamba kanje lo muntu ngangithatha omunye wabe nginyampula wabe ngicisa kulodonga wabe ngicela wathi ngisacela loyo waqhamuka omunye wesagila wabe qhamuka kanje ngabashanga esitilike bhuti ase ngiba umuntu ohlehlayo ngabo umuntu oyoncika kanje odongweni so manje umphakathi lo uza kanje kumina naye lo malume lo uyalwa ngokusiphela lo muntu lo mina engimkhiphile umuntu akenziwa kanje umuntu ubiselwa amaphoyisa usezama ukukhava manje samukhava kodwa kufile omunye uqhamuka nesagila uyamvala omunye uqhamuka nocela umnganokho wesibhamu hayi loyo ke ngeke ngazi noma mhlambe wayesesegoqa ngoba phela isikhwama ngashiya phansi kusho ukuthi kushiyeni kwami wasibona nkosami lapho ehlathini ngakhona cha ngashiya nje ngakhona la ngibuya ngicosha ifoni le ukuthi kwaba khona ukugqashuka kwabhaka lekwayolento wasulenga kanje ngase ngushiya naye vele usewumuntu osephumile sezowela umgwaqo usaphazanyiswe emoto ngase ngubeka la ekuthenini akathathe mina ngisadila nalabantu uyazi vele ukuthi mase sengiqalile ngathi hayi wayethembile kahle ngoba futhi nokushayeka kwami ukuba ngabanjwa wasemthami wayezongikhipha lo yaphuti wayezongikhipha esigamekweni lo yaphuti lo yaphuti amafinde sasinawo mina naye amafinde asingamfuni umuntu osathu kahle kwakuyinto ecishe ifane nokuthi mina mangiyojoja ngihamba ngedwa ngoba mengihamba nomuntu uzoba nenkinga yayizwa lonto kodwa sasihamba sibabili lo muntu amafinde sasinawo wayezongikhipha lo muntu into eyamshaya engibheka engifuna uphethe lamafoni obhakha babili nawe ucashile ngapha into yamshaya mina ngatholakala mhlawumbe emva kwe-hour no-30 minutes noma emva kwa-2 hours naye mhlawumbe watshetha usuphunyukile naye wathi mayethi uyangibheka nabo abantu ade bengijaha bayangibheka nabo abangitholi naye akangitholi yabo lonto wabona ukuthi hayi ngishaye ngidume ngazo ngivele ngaphelele emehlweni kanti ugaxele ngixele shuthi yena ngalesikhathi naye ngibheka la ngoba uthi wangibheka isikhathi esingange-hour esingango-30 minutes wase decide ukuthi akayongibheka la sinokuhlukanisela khona izinto noma lapha estrati ngoba thina inkunzi besiyibamba sijike sibuye soyidlalela kanje emgwaqeni ningomalume sikhathe khona la emgwaqeni hayi ukuthi besize sicashe ukuze siyokhatha usuphethele isixabhana manje ke umuntu sengiphethele isixabhana manje numuntu ozongifica ngasekhaya kusho ukuthi mina sengumuntu ongasekhaya okanye ngisendlini yakhe okanye ngisendlini yami okanye ngisemgwaqeni lezo indawo zo-3 shothi mayifika yena mina ngokwami ukubuka mayifika esedecide ukuyongibheka lapha ngasekhaya yila khona athi mayeyongibheka ngasekhaya kanti la ngisala khona mina ngitholakala yayizwa lonto nalabantu laba bangikhomba kanje laphana mangitholakala sebememeza ngamagama abamemeza kakhulu abangani basisi akayikhuphi babekhula nosisi mabethola nabo ukuthi hawu kanti ukade loyana
bekusebenza kakhulu leli kaGade bengiyikati bengiyijimijimi phela emehlweni Black Cat yabona yeah bengumangobe kade elikhulu Garfield umina lo bethe mase ngithakazelwa le yankunzi ya Garfield mase sengibashili mase sengishili fora ithihamba kanje ngipha nendawo ithihamba kanje phela emehlweni ngithi uGarfield bemthela uGarfield vele wanywa ngihlahlwa wayimele esicongweni uGarfield wayiphelele awungalelela ngala likushonela hayi la ngishonela futhi umoya wasumla iwonga yayisimla wonga yayisiqedile ngami manje ugcina uphunywa ngokuthini khona la lalela ukuthi ngiphunyuka kanjani la sekuthiwa kubizwe kumnikazi wefoni ayi ngoba bayangishaya labantu hayi bayazama bona ukungisa phansi bhuti phansi ngiyafika yabona ke manje sengithathe lo munyu kubekela uyopha lo munyu awudlali igazi selehla la hayi ukuthi khona ingozi ekhona ekhanda ayikho ingozi ekhona gqoke neuniform ungakhohlwa bhuti ngigqoke le jacket nje yona efihla ishirt ngoba sengivele ngakhumula lesigqoko ngivele ngakhumula ngasala nothi hayi ngasala neshirt ngasala nogrey umfundi bashaya umfundi labantu ngase ngikuthatha umuntu ngiubeka la ekhanda ngoba ngiubeka la ekhanda bhuti into oyidedelayo ngazi ukuthi ngithela amanzi ngojeke kanje ehle ngomzimba gaze lalehla bhuti iqhamuka kulomunyu bhuti engiubekela ekhanda wehla kanje ndo igazi ishirt selibomvu hefethu uyazi abantu ngekhona nalabo abakanje yeah ayi yabuka awusakwa noma bakhe selokho ethumela isakhi lapha webhuti ngangithi manginceke kanjena eqingweni ube khona isakhi lesithi inqola ayi babengishaya laba bantu yazo kodwa ukulimala okwabakhona kulaba abantu bangishaya kodwa bangishayanga kahle wayebaphazamisa umalume awumalume wayebaphazamisa mfethu nalaba sebebonile ukuthi uGade balokubeshila imiyalezo lapho no ngoba sethe ayesa amaphoyisa ishaya umfundi nihlala ngaye ayizolonto ngaleso sikhathi ke yilapho mabenika khona lo mnikazi wefoni bamemeza nalabo ukuthi nisiso nibopha yabo nkathi efika lo mnikazi wefoni eniko yeah but ngoba mfethu umqondo wesigebengu mfethu umqondo kaGoluva upheli mfethu awukade bemnika lo muntu ethola lo sisi lokushuthi labo sisi abadakwa amakhasela hayi nanabadakwa ama-extreme noma ama-Hunters Gold yababo sisi abadakwa ama-Hunters Gold nabadakwa ama-Savannah nabadakwa ama-extreme ngeke ubafanise nosisi abadakwa ama-Black Label nosisi abadakwa yitawuti nabadakwa izulu yabo lo yasisi kwakusisi odakwa isitawuti Black Label izulu isikhatha kavini ngaphezulu ayabo lo yasisi wale yafonje wayethengele omunye usiqatheni wemfowethu wathi mayifika lo yasisi wese seqhamuka kanje ngonyawo selambe emoyeni unyawo la ngathi sayita khona ukuthi akubona osisi bama-extreme la osisi beyitawuti bama-Black Label weza kanje uzala ngonyawo abo mayeza ngento endizayo bhuti uza kumina bhuti ngento endizayo ugqokeni onyaweni ugqoke iqox hayibo akalikhumlile uligqokile iqox uzanalo kanje moya uzoshaya lapho mayishaya la bhuti abo ngaleso sikhathi eshaya la ila kwavedane kwama khona izagila kwase kuma izagila nemshiza nanokushayeka yeah sekuyena ongishayayo udila nawe yena ke ngimnikanga ngincike odongweni ngavele ngashintsha ngama kanje ngoba uqhamuka ngapha vele yabo
ngiyambona qhamuka la wabe sengishanga le mpahla enkulu yakhe ngase ngithi dia kamnika ngathi busa sisi ngoba ubusa nje nezagila ayimile manje zimiswa yini na izagila ngobe ngishaya ngididizela kanje sekukhona vele la ukuthi bethi beshaya mina bashayane bodwa ngoba ngiyabhaquza la ngoba ngisho ukuthi kushiyana ukubhaquza kwendoda shiyana unyakaza kwendoda bhuti le phone yami ekusuyisa lokise ephaketheni angikhuthuzwanga la njani ngibanika ifoni yabo ngiyashawa nje isephaketheni le phone iyaringa nawo le phone iyavibrate ik-silent kodwa manje angizwa kusho nanokuthi kubhizi ngeke ukwazi uyi-answer and futhi kusho ukuthi manje ngifonelwa yena ubafu lo ngibamba la inkunzi yabona ngoba ngimnika lo sisi engishala ngathi dia kanti ngoba engishaya ngithi 1 step 2 step ngihlehle kanti ngibali itepo kuthi sawuncane ibali itepo ngake ngachaza futhi ukuthi ukubaleka kufana mawubaleka usuthe ukuthinteka noma ubaleka ungakathinteki ukubaleka oqala nokubaleka kwesibili yabona ke lokhu ke sengikuplana manje sekukubaleka kwesibili leli gazi ligcwele la kumina emzimbeni hayi ukuthi igazi elizongiqeda amandla noma ezongiphelisa umoya igazi liqhamuka kulomuntu lengozi kagogo yenza njani yona lengozi yagogo le nayi iyalekelela sengikhohliwe nayi iyalekelela lengozi kagogo nayi yabo lengozi le ingozi eyodwa le bhuti amsho ngisho umbukeli ngisho uba uyayibona into engisho ingozi yokuthi hayi ngiuvala kanje ubhusho ngase ngehla nawo kanje wasubhalansa mfethu yabona ngathi mangihlehla kanje lapho ke ngiplana uplan B wokubaleka ngoba uplan A ufile ngidwebile imap yami nepuzzle yami yahlangana ngokwami ubona kodwa yagcina ifeyili so manje sengithe mangishawa la iplan yokubaleka bengizama ukuyihlanganisa ipuzzle yokubaleka neplan yokubaleka uplan B kodwa bengingakawutholi ukuthi ke ukusuka kwami ke ngizosuka kanjani kanti ngoba efika lo sisengishaya ngalo lunyawo lakhe engithi mpama engithi sipakela ngoba enza njalo sesithe ukuqela kancane sekuyidistance engangokuthi iforum ikwena mina sengiyilana lo sisi siya ngokuhlehla siba away 10 meter manje away neforum uyangishaya ngiyahleka nami ngiba umuntu ongazuthi uyawo kanti sengiyabala ukuthi dedela impama yokugcina kangisekho sekwane yabona manje sengiyibalile idistance ukuthi hayi ke le distance ke manje bonke labantu abala abangizwa ngendaba angibacela endaweni eqondile angibacela endaweni ehlela ngibacela kule ntaba sigibele intaba lebheke ngasekhaya ke manje sengifuna nongishayela ngasekhaya nizongibamba kodwa ngasekhaya hayi nizozwa futhi ngasekhaya sengenzela nje ukuthi ke manje noma ngishawa ke ngishawele ngakuyena kubafo lo ngiganga naye naye ayazi ukuthi nangu ngapha ngoba nawo seke wathi usethe ukuhlanganisa nequlana nje labantu abawu8 inkinga manje mangibhekwa ngitholakala shawele ezansi emkhosini angitholakala ukuthi ngishawela ngakephi noma ngibalekele ngakephi ngoba nawo sethe mayithi mangiphethe ekhaya akangitholi wasehlanganisa insizwa ukuthi hayi kuyobhekwa mina yabo insizwa eziphethe ocelemba nensizwa eziphethe o7 amacici yena uzofika nje asho ngo2 phezulu hlezi ligcwele into yakhe lo ubhuti wakho uyisosha hayi ke asithi sihamba mangabe ngithi nasengibalile ukuthi hayi ke siyaneleke distance siyaneleke manje sengiyabona ke manje sengiyancenga ke sengincenga lokho kosibili ke manje ukuthi manje ngibaleka nje sengithintekile sakona lokho yakubaleka okokuqala ngingathintwanga abo mangithi ngoba bhuti yabo bhuti lapha ya hayi lapha na mfethu ngeke ngazi noma ngizothi bhuti ngoba ngathi mangibaleka bhuti mhlambe ngasha amagxatha awu10 awu15 ngibaleka bethi bayaqala bayangijaha yabo ngathi nje mhlambe ngishasha amagxatha awu4 5 sengiphendukile ngibaleka manje ngoba ngilo ngihlehla kanje
ngiplana indlela vele yokuphenduka ngibhekele ngibashiye emva kwami mase ngiyabaleka ngathi ngiphenduka nje ngibhekele ukuthi awunake baleka bangijaha bhuti mhlawumbe ngashaya amagxasi mhlawumbe lapha abobuka nasi uNkulunkulu uma ngifunga nokuthi nje uma ngashona manje mawuthi ngiqamba mangangiqamba manje mhlawumbe ngashaya amagxasi awu-50 lapha emva kwamagxasi awu-50 ngawa ngoba kulamagxasi awu-50 engawashaya mhlawumbe awu-30 mhlawumbe awu-40 ngawashaya nje kahle ngihamba endaweni eqondile kanje awu-10 amagxasi ngathi mangithi ngiyalifaka unyawo sekuwumfula sekuyile sikhotha lesinalo mfulana omncanyana shuthi ngangena kunezimbathi-ke lapha nezinto ezilumayo imbati unyawo lungena kangaka mfowethu lungena kangaka unyawo yezwa mfowethu ngathi mangilifaka lathi vosho ngathi ngalikhipha athi ngifakele lathi vosho athi ngalikhipha ngathi ngifakele lathi vosho athi ngalikhipha ngifakele lathi vosho mfowethu angijiyanga ndawo kulo 50 gxatsi ngaphenduka nje ngabashiya emva kwami ngaqonda straight kulo 50 gxatsi mfowethu yezwa ukuthi ngoba ngishaya lo 50 gxatsi mhlawumbe u20 gxatsi ngihamba nje oshashalazini bayangibona lama gxatsi amanyawo 30 sengiwashaya ngiwaqala endaweni esikhothana kodwa angijikanga ndawo mfethu into engizama ukuyichaza yabo ngoba lithi vosho awuthina amagxatsi kathi ngishaya lo 10 gxatsi kavele ngawa mangiwa bhuti ngiwa ngomhlanje mfethu ngoba ngiwela kuona lo mfula lo ngiwa ngomhlanje kanje yazi mfethu kwangazi uthi imbati ngiwela phe kwembati andibona imbati lapha emfuleni vele ibe green ibe njani ngawela kuyona mfethu imbati ngawa ngathi mangiwa kanje yathi nje pula ukutshu phakathi yabe ibuya ithi zece yezwa mfethu abuya athi zece mfethu emva kwaloko mfethu kwenzeka into esimayifane nale ngisangene laphana laphayana-ke mfethu abantu mfethu ngibabona bahambela la ngaphezulu bahambela la ngaphansi babheka mina mfethu angijikanga ndawo angazi lapha noma ngizothi nganyamalala noma mhlawumbe kwacike kuNkulunkulu noma mhlawumbe kwenzekani mfethu mfethu ayibuya amagama ukuthi uzawubuya uphunyuka bemphetha mfethu nganyamalala lapha professor buka ayikho into enje ngeke kufana nokusuka la professor ngithi mangifika ngaphesheya komgwaqo ngiwe ngeke usuka kwiforum more than 50 wabantu mfethu usuke la uthi mawuwa lapha phesheya komgwaqo abasakuboni anganyamalala lapha bhuti buka funga obhuti bami nozisi bambelele emathuneni nganyamalala lapha mfethu nganyamalala bangibheka mfethu i-hour babebemeza lapho sisebangaphesheya swanaka sifikile amaphoyisa abanye bamemeza swanaka ehla komfula thuwambona phezathi ngezwa sekuthiwa kuyena lona yabona ndithi ngiyabuya ngizobheka nganyamalala lapha mfethu kwaphela mfethu mhlawumbe nje mfethu 30 minutes bengibheka mfethu bengangitholi bazi bagive up bahamba mfethu kodwa bonke ngoba bengibheka ngiyababona kuukuthi mfethu ngathi mangiwe embatini yabe ngibhoza futhi semsami kanje yavala mfethu lokuthi mfethu into engaphansi ayibonakali mfethu shoot bona mabebuka lapha babona wona imbati nje igreen kanje amanzi ahambela kanje kimi amanzi ngoba ngalinyusa kancane khona ngoba ngangizocwila amanzana nje mhlawumbe amanzana nje yabo like uma usugaxele kuthini kuwena iyalo zabazali impilo suyikhethile yini efike ekhanda lakho uma usugaxele nje manje usubanjwa usushaya yabo nje mina ngeke ngiqamba manga bhuti yabo into engangiyifisa mase ngigaxele ngangifisa ukusawu kodwa Nkosi yami labantu ngoba bezongishaya engathi bangangishaya engathi ngangaphuma amazini engathi bangangikhiphile ngoba ekhaya ngizofika ngithini kanti ngiyakubona okufika ngimabokoboko istory esodwa bengibanjwe inkunzi uyazi-ke nawe ma ngiyagoloza mina base bengishaya abafana bangishaya so manje ugcina uphuma kanjani kule nto leyo yalelo tuzati hayi mfethu ngikutshela ukuthi mfethu-ke bagcina sebegive up-ke kungibhekeni kwabo bahamba abantu
hayi ngaphinde ngaqhubisa ke mhlawumbe i-hour no-30 minutes sengiqhubisela indaba ukuthi nje noma ngiphuma ngingabonakali. Yeah. Hayi ngaqhubisa mhlawumbe kwaphela i-hour no-30 mase sengiyibuka ke sengibona abasekho nami ifoni nama-19 miss call. Hey, yabona hayi inamba eyodwa yaze yashintsha leyo namba yabo private kwaphinde washintsha kwaba enye inamba 19 miss call. Ngibe ngisuke ngifona-ke manje mangiphindela khona-ke ngiyabona ukuphuma kwami la kwimpathi nje hhayi ukuthi mhlawumbe yinto kwaba nzima ukuphuma kuyona, kwaba ukusukuma nje kanje ngahlala ngezinqa ngase ngisukuma ngase ngangaphuma kodwa ngale ndlela ebengizohamba ngayo ngale ngasade ngiplan. Ngase ngigwelela komunye umuzi ngajombela komunye umuzi ngase ngiphumela emgwaqeni kanyiwa sengiya ngomgwaqo ngigibela eringini mase ngingena endleleni encane ngiyongenela komunye umgwaqo-ke lo ngizonyukela ekhaya kona-ke. Hhayi ngathi mangifika ngangena ekhaya ngalala. Manje okwami mfethu ukuhlala kwami ngingena edaningi ngishiye negeti livuliwe ngishiye nomnyango uvuliwe ngivele ngifika ngiyahlala nje kusofa nje ngiyalala ngimabokoboko bhuti. Ngimabokoboko lokho ku-strong mfethu ongangokuthi mfethu ngasinda kanjalo-ke laphana mfethu kulokulimala kwami-ke nani. Hhayi emva kwaloko-ke bhuti ngase ngibuka ukuthi impilo mfethu iy'nkinga mfethu, iy'nkinga la khona-ke engase ngidicide khona-ke ukuthi mfethu sengishayiwe iforum mfethu sengibile ey'nkingeni zani. Ngase sengigwela komunye-ke oyinkabi otshontshe imoto obambe iy'mali zey'moto lezo iy'mali zey'moto like kanti lento iyakhula lento yakho iqale kancane esikoleni yakhula yadlebeleka nansi ey'motweni njengamanje uthola umuntu oyinkabi labantu like baku-recruiter bakubiza baku-approacha bekutshela siyakubona ukuthi wenza izinto nansi into ehlakaniphile woza ngapha or wena uyayifaka noma uyaqala nawe usunodumo lapha erawundini kwenzakalani ukhula kanjani ngifuna uyi-understand lento ngoba ngiyayibona iy'gameko ney'gameko ziyakhula manje usebantwini bey'bhamu manje. Yabona kule yenkabi-ke manje le yenkabi bekuyirazo nje bekwamarazo nje hhayi u-6 enza lo msebenzi bengiwubala. La marazo lawa wonke wo-6 anama-test ama-conquest agqokile nje kamnandi anama-TV ngiyabona lawo marazo yabo lonto lawo marazo besiwawashela iy'moto so masiwawashela iy'moto namarazo laba abanye bayayiwasha impela iy'moto kodwa kwagcina kuphasa mina umuntu ekufanele kube mina obheke lezi imoto ukuyiwasha. Shuthi mina ngingena kanjalo-ke kula marazo. Seni nomshanethu lona bayangilanda nangemoto ekuseni ekhaya imoto zabo iwashe ekuseni iwashwe ilala iwashwe ngisho emini kanjalo imoto zafana ngomuntu udle ekuseni adle emini adle ilala. Leza imoto iwashwa noma kathathu ngosuku. Imoto zamabhuda. Imoto nje meke yashona le yabuya yapaka iyawashwa. Yabo imoto nje engakhethi ukuthi yona ngoba isiwashile namhlanje siyowashwa kusasa ongenani mhlambe ingaphuma ifaka polish ubuso ikhipha polish yabo imoto nje ethintwa njalo meke yami. So manje ke nalabo abanye bayayithinta ke imoto zawo lamarazo nami sengumgatsha ubomvu etshontsheni nasekubambeni inkunzi angisho sengiyekile inkunzi ngisayenza kodwa akusayo siyenza ngetiming sengenza ngetiming and futhi senginalo uvalo isibindi lesebenginaso asekho ngoba usuthintekile isibindi sengiyasifonela sengisincenke ukuthi ngiyacela manje ukuthi ngiphume namhlanje ungiphelezele isibindi ngizophumuka namhlanje ngiyobuye mase ngiyakuphumuza yabo lonto yabo lonto bese ngumuntu obese ngasagxilile kakhulu okwenzeni into ezikanjalo ngoba nako ukushawa lokhu
nokubuka kushaya ubani kushona ubani kuboshwa ubani kwenzewa ukuthi kubani kwenzewa ukuthi kubani kuyayishintsha ingqondo yokucabanga nendlela yokwenza izinto so manje sengi-end up sengiphanda ngako kwasha imoto lezi la marazo siwabiza ngamagunya amagunya nje asiwabiza ngamagunya ayi kamnandi sengiphanda ngako lokhu kwasha imoto mhlambe kwenzeke-ke aphumile mhlawumbe ayobhandela ko-Marisburg awekho kuleli sonto amaraza bephuma impela bephanda nje impela ngoba bephatha nje imathi zampela obani miliyoni obani yabo lonto bazobuya no-10 million mhlawumbe ugcwele u-ink wonke yabo sebenanabantu babaklinela u-ink yabo lonto so manje lamarazo lawa-ke mina ngingena kanjalo kuthi hayi le ntwana le ihlakaniphile and futhi le ntwana le nako-ke lokhu sengiyakwazi nanokunyakazisa imoto kodwa ngathi ukuthi phela imoto ngiyakwazi ukuyinyakazisa kodwa hhayi uma ibaleka noma yenzani nje kuyihanjelwa nje kuyikhululekela le ntwana le ihlakaniphile le ntwana le kanjena and futhi iyakwazi nokushayela kahle kahle le ntwana esiyidingayo le ntwana eliyithuluzi esilidingayo so manje kwathi ngelinye ilanga ngiwasha imoto kwathiwa yekela leyo moto behleli nje phansi lapha abantu bengamarazo bebekile nje okwamabani amabhodlela abizayo bephuza kwathiwa hlala la angihlala la baqasha manje yabo ngihlala kwathiwa nayi thamba angithatha ithamba amnandi wathela Steve la awu nawo marazo ngamarazo madoda kwenze njani mfana waphela into zaba ithintwa yazi nje ukuthi mina ngihamba ngigcinephi hayi awuvele nje wenze ngoba ngisho nasemotweni mawufica ku5 rand noma ukudlezana awuvele nje ethi uyafika sekho hayi yenziwa lonto uyazi wena uhamba ugcinephi ngoba uyayithola imali hayi mayiholela inkosi yamayo Angeke vele athi uvule ebhuthini uthatha mhlawumbe ama-30 steps and out10 yabo awunayo imali yokuhola kodwa nje uyajabule ngoba kwalo yabo nje amaraza angenankinga avule ebhuthini uvule lelo suitcase udonse mhlawumbe u200 lapho uthi uyafika hayibo yabo lonto kodwa khona hayibo ngeke udonse nje mhlawumbe imfumbe engakayo200 ubonze yo200 balele esikhwameni esingaka lo muntu abakhe yedwa nje yedwa umuntu ebengimwashela imoto eyedwa yakhe nemali yabo kahle kahle so manje you are being inspired by these people manje mangabe ngibuka futhi indlela mina babengiholela ngayo isikhathi esiningi bebengangiholeli njengalabo abanye abantu and futhi nobaba wengane yasekhaya lengisho ukuthi ingane yabhuti bekade isigebengu yabo lonto naye zami ukuthi kudliwe ekhaya kona kwadliwa-ke ngayo kodwa washeshe washona uthathwa yini mhlawumbe uma ngabe umbukele ekhaya wagula noma mhlawumbe akagulanga nkosi yami wathunyelelwa abanye bomndeni bamthengela abantu wathengelwa abantu umuntu othanda oshade nobhuti kama ubhuti kama inkosana kama yathola unkosikazi-ke okuyena ozovusa umndeni ozovusa umuzi phela ma unkosikazi wokuqala lo uthandana nenkosana lekhaya nabazali vele abasekho yabo yena umuntu ozovusa umuzi yabo lona kanti lona uyintsha kakhulu yabo uthola umuntu oyintsha kakhulu shuthi wayne engayokuthi ubhuti uyena ufundisa iy'ngane zakhe ubugebengu nokubhema insangu nokubhema iphilisi uhlobo lengidi leli livenywa iphilisi uvuza amaphilisi siyobuya sibuya kuleyo kahle ngifuna sizame ukuthi siyigoqe iseries yakho so nje manje usujoyina lamarazo lamarazo ayakubiza kushayisa iy'tifu lamarazo angishayisa iy'tifu angishayisani aseyangibuza ukuthi unaso isibindi noma mhlawumbe isibindi sakho siba khona masusuze wathinta lento esithi ithinta noma uyindoda ethi vuka nje embhedeni ivuke nesibindi sayo noma mhlawumbe indoda ethi masingayifica ihambe emgwaqeni ihamba nesibindi sayo noma isibindi sakho sasala kwiforum noma isibindi sakho
uyasiqasha noma uyasitsheleka uyiphi yona indoda hayi mina nginaso isibindi hayi bo athina amarasa hayi bo nginaso isibindi mina hayi bo nginaso isibindi mina nike nibone nje nani into ehlenga ngihleki into engahlekisi hleki into ehlekisayo into engahlekisi nje ngihleki vele ngumuntu amancoko nakona yabona vele nokungidonsa kwabo bangibizela mina ngizele ngomqondo mhlawumbe sebefuna ukuthi ngizobaxoxela ngibahlekise mhlawumbe yabo lonto hayi kanti abazile ngaloko ke namhlanje phela ngolunye usuku banokungibiza kodwa angithinti ngisho Steve esodwa la angibhengiswa ngisho ugwayo olahlwayo mhlawumbe senginganikwa ke mhlawumbe lo thina wababuye bebambe nezimoto zogwayo mhlawumbe kuthiwa ayinawo wakho ugwayo yabona ngibahlekiseke ngibajabuliseke yabo lo amaphutha vela amadala angalo suku kuthiwa thela Steve awangithelelwa ngiyayithelela hayi ugwayi lo uyabhenya nawe ngawubhema hayi nawe ngoba uhleli nathi la into engakaze yenzeka mangibiziwe mina ngila angikaze nje kuthiwa into la into yethu mina ngihamba ngigcine emamva kwabo noma emaceleni wabo yabo lonto hayi into la into yethu nje ma ukuthi ufuna ukuqoba inyama la hayi bona inkinga ayiqoba inyama yaqoba nami ngokusaba kuthiwa uqasa uqala kanti kwenzekani ngalo lemlonyeni hayi lemnyonyeni phela sophuma manje lesingakelo sikanayo sibili nawe ngoba ngibela eqiniso nakho usuqala into zakho ungafaka uthi usemsami la yabona nena inkinga ekade amaraza amadala lawa afuna ukungiphathisa isibhamu ngoba ngiphathisa isibhamu amaraza adayisa ashushumbisa nama-drugs la elokishini ngoba eshushumbisa ama-drugs adayisa iphilisi ingidi adayisa umgwinyo adayisa i-cocaine asoyivala ngesikelekeqe esifocus iwunga so ngoba ngiphathisa lesibhamu lamarazo athi afuna ukuthi mina kubo mina ogada umsebenzi so ngoba ngigada umsebenzi umuntu oma phambi kwendlela yabo kuyovuma ukuthi mina ngimsuse endleleni yabo umuntu ophazamisa into yabo kuyovuma ukuthi mina ngimsuse kuphazamiseni umuntu omendleleni yemali nje ngimsuse awu marazo ngimsuse ngaluphi uhlobo hayi uyabona wena-ke mshana thina ngoba sithi bamba la naye kokunye iy'nto zakho lezi esesisemanga buka kubona bonke abashana bethu la abasiwashelayo sabona ukuthi vele laba lento abayiyona bayithathe kubhuti wami vele mina mabebona mina bahlezi besho ukuthi ngiyafana naye ubhuti vele mabebona mina babona ubhuti shuthi lento isiwumkhokha lapha kini shuthi lento ngasiza ngomkhokha manje wasesebatshela manje nginokubuya ngitshele noma lesho ma ukuthi ungabavumeli bekubize ngegama lamfweni ngoba lezi zinto ezomfweni zizowelela kuwena isentisi yabo ungabavumeli ukuthi uzoba umkhokho omubi yabo into akade ezenza mhlawumbe kuzovedane kuwena kuwe lezi ezibi akade ezenza ezinhle ngingaweli ungabavumeli nje ubize ngomuntu ose-underground yabo lo so manje ngase ngivele nami ngifika njengendlela ukuthi bafethi ngiyacela ukuthi bafethi legama likabhuti elokuningibiza ngalo angisho ukuthi ningasho ukuthi manibona mina nibona u-accuse wenu noma nibona indoda yanifaka isibindi noma nibona indoda yanifundisa ukushayela yanibambisa ibhamu yabo le nto ubhuti ubeni-ami futhi uyena muntu ngoba ngisho intombi yakho uma nganyakho yokuqala leyona leya wayekwazi ngisho ukutshontsha imoto ekwazi ngisho ukuphendula imoto ubhuti ubengenawo umono ubebafaka abantu emphantweni yabo shothi nambona buke bathi uyayazi-ke nawe i-background yakini kodwa ngeke kube thina silungisa i-background yakini wena uzoyilungisa nayo izinto wena ngoba sithi ugada umsebenzi wonke lama-cash up lawo azolanda wena yezwa lonto
Uyabona kodwa le ngcupheni abangifaka kuyona. Ngiyiphara. Hey. Kusinawana. Kodwa waselokishini. Hey. Bazongibambisa imali i-cash up iyodwa. Irana lilodwa. Mangiyolanda i-cash up ulifona lithi bomu lisiyaphela mhlawumbe kusele into e5 iyona noma kuya ngoshiyana ukuthi ngiyolanda kodwa iwungiyona ebishesha kakhulu. Yeah. Mangiyolanda imali ngiyolanda mhlawumbe 3.4. Imali ezohlala kumina leyo mhlawumbe usuku lonke mhlawumbe ilando 3.4 mhlawumbe aba-4-5 usuku. Ebantwini phela abahlukahlukene. Yeah. La nje A B C D wonke lawo ma section dayisawona lamaraso. Amngento ayadondolozela ngaphakathi ibhakwe. Makuyophandwa nje ubona kuchelelwa imoto ngentelezi kuzothi kudondolozelwa ngeinto ezinkulu nje zezibhamba lapha. Hey manje lo msebenzi abawunika mina kanti omunye naye abamnika lo msebenzi sathi siyambona sebemhudula ngemoto. Yeah. Ngoba ebalekile nemali bamthola la kade ekhona. Ayinguthatha umsebenzi. Nguthatha umsebenzi. Uvume uqashwa. Ngivume nami ngisho ukuthi akusho lo msebenzi nguphiwe ubhuti uqobo. Yabo nje labangichazele ngandlela abangibeke ngayo bayithathe bangibeke njengomuntu abamthemba ukuthi lento ngizoyenza. Yeah. And futhi nami ngabona ukuthi lento ngizoyenza. Ngeke ngihlule. So manje ngikade umsebenzi amakholi amarana asho kumina. Makufonele cocaine lithi iyaphela into. Mina ozohamba uyolilethela. Yeah. Mina ozolanda imali, abali imali, enze yonke into. La nginekokoroshe Corolla. Yeah. Esengigeyithelwe nje ukuthi mhlawumbe mangiyolanda kadi noma ngiyolanda aphi. Yeah. Shawkhiye ngami. Yabo lonto. Yeah. Shuthi ahlahle senginane omotwana nje. Kodwa ngoba phela ngiyiphara. Para liphathiswa imali. Hey. Para liphathiswa iwonga. Phathisa ungabukadisa ibhubesi inyama. Iyona lento engicabangayo. Iyona lento engicabangayo. Ungayidli. Kanjani? Ngisho ngathiwa kuyona iwonga. Ngaphathisa imali ezoletha yona hayibo. Ngoba vele ke oshoti nokubafica. Ngiyithelwe la nokuthi impama mangiyidedela ngiyayidedela. Ayidede. Usumalume manje uphatha nevolovolo. Hayi ngithi Desperado ngiphatha 2. Phatha 2. Ngiyinkinga ngincada. Hayibo. Ayike ngiushaya ke lo msebenzi ilahla phi ke lento. La khona ke nabo behambile beyopha. Nkosi yami angeke ngiyixoxe le ndaba le ngoba kuyona yami. Hayi kodwa uyisitaba leyo yabo ngazi ngifake enkingeni. Yeah. Siyangaleyo ndlela ekwenzeka ngayo sebethi nabo hayi bawushaya umhlala phansi emakhaya baphethe imali la mhlawumbe ngitheza la ko 15 million. Lo 15 million sicela inkonke. Bahamba naye lo muntu lo uzofika baqinele yona yonke. Yeah. Ayike mabehamba labantu la behamba shothi kubona uTolgate thizeni laba bebashaya ngokubashaya kuzoba khona i-road block ekhona. Mabekhuthuzela kuvuka lebhame enkulu kuvuka nale mali egcwele inki. Imali egcwele inki ke futhi ayichazwa ukuthi imali kanjani leyo. Lokubaboshwa ngo-2010 namanje basa-attend. Oyedwa wabuya ke. Lobuyayo nguyena eshubsayo. Kuwe. Yena eshubsayo ke kumina. Wendoda kanti usenjeni? Senjeni futhi ngoba phela mabeboshwa labantu izinto badonsa amarana ngamadlela. Ukuthi lento okade yenzeka ayingami qhubeke yenzeke. And isho ukuthi manje lento isisele nawe wena kumele ugade lo msebenzi uthi uyafezeka. Yonke into eyenzakalayo la ma ukuthi ufanele kufofayo kumele kufe mina. Umsebenzi wangixaka futhi.
Hey, wangixaka lendlela ukuthi ngelinye lelanga la wangixaka khona eyamarana afona kanye kanye. Hey, yafona leli lapha kade lathi sekufika amanye amadoda aligrab. Yabo ngoba kwenzeka lezi zinto lezi vele nami sengithathe yena kubafule bade sengibamba naye inkunzi. yeah, Ngambeka kwesokuphosa. Bafuna umsebenzi awugadwa indoda kodwa fanele ukugade lo msebenzi. hey, Umsebenzi kumele siwugade. Mina amadoda makuthiwa kudingakala ibheli mhlawumbe noma ya10,000 iyodwa kumele siwakhiphe la madoda. hey, Yabo lonto ngoba la madoda ifinde salisayina nawo usiyokhavana. And bangithemba ukuthi ingaphakathi lami noma indlela yami yokucabanga noma indlela yami yokwenza iyafana njengeyomfowethu. So nje mina abangabazi sithe nje bane sure lento izokwenzeka. Ayibhuti ila ngagcina khona sengila emgwaqeni ke. Ngase ngifika la emgwaqeni ke wangihlula umsebenzi ngalendlela wangihlula ngayo kanti oyedwa wabo angazi uphuma kanjani. yeah, Yena beba udriver ke kulo entweni abazenzayo emakhamereni isikakhulu ezigamekeni ngoba labantu umuntu eyedwa mhlawumbe unamadokodo unamacala mhlawumbe awu 10 11 12 amakhamera futhi ayamveza yabo lonto hayi ukuthi into ephika ikhamera iqamba manga. So manje ke lo angimazi uphuma kanjani kodwa ngabona mina ukuphuma kwakhe waqhamuka seqhamuka ngeBM i1 series usuku loqala efikile. yeah, So vele shuthi okwama ethama iceleka nokufaka ivang bafakela ivoucher mhlambe phakathi ngoba behlala endlini yedwa. Mhlambe mangabuza mfowethu ayikho into ofuna ukuyithethelela ngayo kubona mhlambe indlela ongachaza ngayo iside lakho elingenza ukuthi bagculiseke ngendlela okwenza ngayo ngoba at the end of the day ngoba sizama ukulungisa impilo yakho mina ngifisa ukuthi ubuyele ekhaya kini. Ya kona ukubuyela ekhaya ayisekho inkinga mayelana ukubuyela ekhaya. yeah, Ngoba indlela ekwenzeke ngayo okwenzeka ngayo yeah, before uze kube manje sengihlala emgwaqeni. yeah, Yona kwabayo into eyasala yalungiseka yeah, nangendlela thizeni yokuthi kwayena lo obekade sengishubisela ngalendlela eyinkinga. yeah, 2 years back ngezwa kuthiwa hayi segodukile impela. yeah, So ngobe segodukile hayi ukuthi khona into engiyaziyo angazi lutho. So laba bangaphakathi bayazi vele ukuthi vele ke bona ke izinto eziningi abayibekile emahlombami bayibeke emahlomba akhe lo. yeah, Ngoba emva kwaloko wavuka ngemoto wavuka ngani bazizwa futhi lezo zinto akahlahla kusahlangene nawe. akusahlangene nami yena ezinye izinto wayithatha kumina ngoba nawo lowo muntu uyahlala kanjalo wafike wayithatha yabo. Okay, yabo nje kuyezwakala bafisa siyayigoqa manje i-series yakho. Uzokala nje umuntu ayenothando lesikole ngoba ukhona lapho khona uthi ngesikhathi ususiyekile isikole emva kokuhujwa kwakho wacela umama ukuthi akuzamele isikole lapho abakutholela khona i-night school. Uthando lakho nesikole like ne-vision yakho isigcino sakho konke yini obuyifisa ngempilo yakho? Mina bengifisa kona ukufunda. Ekufundeni kwami bengifisa ukufunda ya kona ngakhula ngithi angifuni ukufana njengobaba noma ngenza izinto ebezenziwa ubaba kodwa ukukhula kwami mina bekufisa ukuqeda isikole. Mase ngiqedile isikole mase ngiyofundela Plumbing uyifunda uyakwazi ukwenza ngisho wasiqedile isikole? Yebo ngoba khona impela nami vele yena uma wazama ukungifaka la eSwinzini eWema ngiyofundela yona iplumbing ngoba laba bathatha from grade 10
grade 11 grade 12 akuyi ukuthi kuthatha abantu abaqeda isikole kuphela. Yeah. Yabo. Wangifaka kuma wazama ukungifaka. Kwasho ukuthi ngase ngigxile kakhulu ema-drugsini. Okay bafu, yazi nezokwenzeka nje manje. Sizoqala leli business leli. Leli business vision yalithi. Le yakho. Mina bese uyibe ngiyakutshela. Ilona kumele kuse rehab, akumele rehab. Yebo. Iyona okumele ishintshe impilo yakho, makumele ishintshe impilo yakho. Iyona kumele kuse kuyi-plumbing, makumele kuse kuyi-plumbing. But mina angikholelwa ekusebenzeni. At least i-plumbing nayo ungakwazi ukuyisebenza ngayo. Yebo. Into esizoyenza mina sizoyiqala. Ukuyiqala kwakho siqala with i-idea. Into yokuqala sikumele sikuse rehab. Noma if wena uyayibona ukuthi mentally fit ukuthi ungakwazi ukuthi kutholakala i-methadone uyiyekele emgaqweni lento le singakwenza, but angazi kuzoba kuwena lento kuyakuthi umuntu kuba kuyena ngaphakathi uthi ngempela usefuna njengamanje ngiyayiyeka. So uzokwazi ukuthi ubuqala ukudayisa ubekelela imali lento nanalento ye-show le kumele siyenze. Asazi sizozwa i-response yabantu ukuthi bathini bengayi-attenda yini show lapho khona kuzofika wena umnqobi uqinisela uMesis Onyebhuchi yabona nonke nahambe siyokwenza i-show lapho khona kuzofika abantu bezonibuka nexoxa ngoba nana futhi umuntu onamahlaya ngicabanga ukuthi abantu abakujabula ukubona ngamehlo. Leyo mali esizoyenza kuleyo show soyithatha siyoyithi fu e-rehab. Sithathe nalezi imali lezi enzobe seneyidayisile ngoba noqinisela sengamvulela uyadayisa naye. Kuhlanganisa sibone ukuthi kuphumani. Negotiate ne-rehab ukuthi silethana abantu abawu-5 silethana abantu abawu-6 emalini neniyifunayo ningasikhalela kanjani. So lingathini lakho lokusonga njengamanje kubantu? Sengivala nje mina kubantu ngicela ukuthi uxhaso kakhulu ukubona abalandeli baye Mp TV1 ukuthi ngiyacela bengisupporta kakhulu bekwazi ukuthi naye uprofessor lo bemupha amandla ukuthi bemlekelele ekuthenini ngoba professor umuntu okwazi ukuthi mangabe uwenza into njengako ukuthi ufuna ukuthi mhlambe ucele ukuthi qhubeke nebhizinisi lakho lokudayisa uyakwazi ukukusiza entweni enjalo akugayide ngoba phela ebhizinisini kunokuwa kunokuvuka kunani igiga bavele manje saqala ibhizinisi kuba into kanjalo. Bengicela nje abantu mawukuthi banako lolo thando lokusupporta nokusifisela okuhle ukuthi ngoba simisela impela lokho esikwenza sisathanda. Ngiyacela abantu lokho nje abangakuphosa esivivaneni sika professor sekuthenini sikwazi ukuthi naye aqhubeke asupporte ngothando ngoba vele okakwenza ngothando. Hayi ngoba ngikhuluma lento ngikhuluma ngoba mhlambe ngikhokhela ukuthi angisho lokhu ukuthi ngicela abantu mhlambe befake lo 10 ranjana lo shumana lelo hlana lo 100 rand lo manje umuntu anawo ukuthi asikwazi ukuthi siqhubeke ngobesho ukuthi nje nale show sobe sivule lapha sobe imali ezobe itholakala lapho soyethi futhi kwazi ukuyosila ngoba impela siyafisa ukuthi nisibona mhlambe ezinyangeni eziningi ezidlulile nisho ukuthi awu madoda yashintsha ngempela impilo yomuntu and futhi uthi mawusho njalo ube nokusho ukuthi nami amandla lawa u10 rand wami lo wenza lento. Ngiyacela abantu ukuthi bayazi abantu ukuthi benza kanjani mangabe ukuthi bazoxhasa uMTV1 leya professor bayazi benza kanjani ukuze befake something. Mina ngibonge kakhulu ukubona mina nje ngokwami nje bengifisa nje Nkosi impela ukuthi lokho bengikwazi ukukwenza ukudayisela lokho kwama earphone-nyana ama power bank lokho kodwa nje isikakhulu bengigxile kona ama earphone ngoba ngisho ekuseni mangiphanda mhlawumbe ngithole lo madlana mhlawumbe ngiyofusa mhlawumbe awodwa ngidayisela awodwa ngivusa u2 ngidayisela u2 ngivusa u3 kanjalo gcine sekuphela usuku kodwa ngokuthi isitokwe angikwazi ukuthi kule stokwe enginaso ngithi hayi okay lesi su5 ngiyadla kusona ngithola mhlawumbe indawo ye-shelter engizoyikhokhela for ukulala lesi ngiyaphinda futhi ngibuyisa isitokwe sami sesiedekile kulokade siyisona angikwazi ukwenza njalo ngoba ngivuka ngento eyodwa
eyodwa ivuse u2 ivuse ukuthi ekugcineni end of the day kumele ngidle, kumele ngilale, kumele ngenze something. Iyaphela futhi leyo nto kanjalo iphelele emoyeni. Kusasa futhi ngivuka ngenza into eyodwa, ngikhathele ngempela ukwenza into kanje ngoba ngisho sengiyekile ukubhema, ngiyoyikhipha busy lokhu kokuthi angifuni ukuthi njalo ngithi ngenza into eyodwa kodwa end of the day anginawo ngisho 5 rand engufihlile ukuthi lo u5 rand. Impilo kumele ibuyele esimeni nenze lo ama-ID mawuthi anawo, nenze lo ma-bank account. Umuntu impilo ibuye yangempela, ungafihli imali esokusini manje uhambe uyifaka ebhenki. Nina bendlondle noPapa ekhanda, nina bakamBhuti Bomvu, awu nina bakajinini nomnyama wabhekana noQueen Elizabeth wangena ey'nsukwini, awu bafowethu ngiyabonga. Isirethi sihambeze yafika lapha-ke emaphethelweni. Sikhona nene ngicabanga ukuthi ngisakudinga kuyena, niyongitshela ngiyobe sengimlanda, kodwa njengamanje bese ngiyifisa akuzukuba kwi-next episode, akuzukuba kusasa, akuzukuba nini, ngizonibiza nje lapha nonke nje nenithandwa kwi-Mp TV1. And ngicela nisuggest amagama abantu lapha enifuna ngibabize ngibaqoqele ndawonye sokwenza i-episode sisonke. Umnqobi, uPhilani, uqinisela, Mrs Onyebutch, Nombuso, bonke benibabize sibabize beze la noSakhile Msomi, ngiyobabiza sihleli itulo la behlale phansi bekhulume ngawani. Abanye ngicela ningimentionele bona enifisa ukuthi bebe khona kuleyo episode. Asizukuyenza manje, sizoyenza maqhubeka isikhathi. Bafowethu siyabonga indlela nisibekezelele ngayo ngale series. Njengamanje semaphethelweni, mangabe usubuke wezwafika la, siyacela ucindezele usubscribe button mayikuthi umusha, ucindezele ibhell izokubeka emathubeni ukuthi makukhona esinye isiqephu esisiposayo uzothi mawungena phakathi uyithole isiqephu sangalolo suku. Mina igama ngoProfessor Ngiyamkhize, ngidabuka kwaNongoma esigodini sakaBhengu Umthetho, ngakho sengincenga.